ngakhulelwa ngoJanuary, nga-30 September angiyazi imali esuka kuye yokuthi ngiye eklinikhi, imali esuka kuye yama-cravings, imali esuka kuye yey'keni. Qiniso nami ibhodi lithi anginalutho, namanje anginalutho. Nangalesa sikhathi nganginalutho, njengoba ngisho nje ukuthi ingane ingaka nje u-NSFAS. Like uma umuntu uyazama. Yazi ngeke ngamtshela ngelinye ilanga ngathi mina yazi mina nginga-appreciate ngisho 100 rand because ngiyakwazi ukuthi awunalutho. Kodwa uzama nefamily yakhe itshengisa ukuthi izoba khona enganeni iphi manje. Like ngaphinde ngayithulela because ekhaya abazi ukuthi ubengondli. Mina njalo month end bengifaka u1.5 ngisale no200 ku-NSFAS. Sure. Ekhaya abazi. So ku1.7 waka NSFAS. Ngisala no200. Ufaka u1.5 ukuze ugogo akwazi ukuthengela ingane izinto. Ukuthengela ingane izinto. Nami nginale pressure yokuthi ekhaya abazi ukuthi ingane akayondli. Abasazi noma si right noma asikho right.